Bafana bakithi iBlack Label isiconfirmile ivenue yefinal yeCarling Cup izobe ilapha eMabhida bafana bakithi sobe suqhamile ama winners eCarling Knockout azobe ebhekene nabantu abadlali bazobe bevotelwe for iAll Stars. Uhluke le All Stars seluvelile olileader ebhodini kusangashintsha kuya ngamavoti impela. Sikhumbule ukuthi iCarling Cup ayifani neCarling Knockout. iCarling Knockout ilena enamateam awu16 kwiPSL iBetway Premiership, bese kuthi iCarling Cup inamateam awu2 kwiwinner yeCarling Knockout, bese kuba iAll Stars lezo bivotelwe ivotelwe abalandeli no coach wayo. All Stars uyavotelwa futhi umuntu ohamba phambili lapha uAbdeslam Wadu, coach wayo iPirates impela. Ucica khona ukuthi impela uyobebhekene nezakhe uma ukuthi iPirates iyawina, igcina iwinile iCarling Knockout. So ke bafowethu izobe iseMabhida iCarling Cup, bese ukuthi iCarling Knockout ile ePeter Mokaba njengoba kade kwaconfirma ukuthi izobe ile ePeter Mokaba. Lezi indebe ke lezi zo2 ayifani kodwa as a sponsor sodwa, khona iCarling Cup bese kuba khona iCarling Knockout. iCarling Knockout ile enefinal yawo nge6 December idlala iPirates neMarumo Gallants, bese kuthi iCarling Cup ilena ezolandela emva kwayo iCarling Knockout izothatha ama winners bese thatha ama All Stars lawa azobe votelwa umsho.